17. Galatians chapter 2 verse 17. Kulaba bayoqala ukufunda uNkulunkulu engathi angahamba nani, kulaba bayofuna isikole uNkulunkulu engathi angahamba nani izikole nizithole. Hallelujah. And kulaba bayemfundweni ephakeme ungabi nawo amahloni ukuya kulama desk lawa khona akhipha ulwazi noma nikeza information ukuze ukwazi ukuthi usizakale, ungehli nje wenyungu ngazi udlala abafana ngoba nabo abakhona basuke behamba khona bebheka inyoni ezingashayeka khona lapho. Hallelujah. Abe mhlawumbe uphethe imali, mhlawumbe imali oyiphethe, gada zonke izinto eziphethe ngoba uma uqala ukuba khona endaweni kukhona abakwazi ukubona ukuthi akajwayeleke lona la usahamba uyaqalaza. So be careful. Hallelujah. Cela ungifundele from verse 17 is 10. Galatians chapter 2 from verse 17. Kepha uma thina lapho sifuna ukulungisiswa ngoKristu nathi uqobo safunyanwa siyizoni, kanti uKristu uyisikhonzi sesono na? Cha, nakani. Ngokuba uma ngibuye ngakhe engikudilizileyo ngifakaza ukuthi ngingoweqa umthetho. Ngokuba ngomthetho mina ngafa kuwo umthetho ukuze ngiphilele uNkulunkulu ngibethelwe kanye noKristu. Bazalwane, uma siphila emhlabeni noma uma sifika ekukholweni, enye yezinto eyenza ukuthi ukukholwa kuke kuthi kuba khona isikhashana eside noma kubantu abaningi yilento yomthetho. Nikhona bazalwane, umthetho ukwazile ukuthi uqoqe abantu ezimpilweni zabo ezahlukene noma ekuphambaneni kwabo nezinto zempilo. Umthetho awakwazi ukuthi ubasize ukuthi ubaqoqe ubaqondise, but kwafika uKristu Jesu. Uma uJesu efika wathi noma ngabe ukhona umthetho okade ubekiwe, kodwa yena usilethela leli ivangeli. Sanibonani bazalwane, leli ivangeli malifika lafika liwumusa. Hallelujah. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi njalo into makuthiwa iwumusa umuntu uyaye ayithathe kancane. Leli ivangeli esiphiwe lona liyivangeli lomusa. Okusho ukuthini lokho na? Okusho ukuthi thina asisebona abantu abaphila ngokomthetho, kodwa sesiphila ngomusa kaNkulunkulu. Sanibonani bazalwane, ngoba manje sekuthiwa siphila ngokomthetho, ngabe baningi abantu abangafikanga esontweni namhlanje asebekhandwe ngamatshe Samuel. Ngoba umthetho awudlali. Uthi umthetho uma wona nje kanjena once wabanjwa ukhandwa ngamatshe, mangabe ukhandwa ngamatshe noma uthola isijeziso esikufanele. But uma sifika kuNkulunkulu, lithi iBhayibheli, uma sifika kuNkulunkulu bonke abamamukelayo baphiwa amandla ukuthi bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Safika kuKristu Jesu saba abantwana bakaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli okudala kudlulile kwasekuvela okusha. Lithi iBhayibheli noma sihamba kubalulekile ukuthi sihambe ngokukholwa. Nikhona bazalwane, ngesikhathi siphila ngomthetho besibalekela abantu abagade umthetho. Hallelujah. Ingakho abantu mabehamba la bedrive la basuke mhlawumbe umuntu ibhande engalifakile, kodwa bekwathi nje lapha ngaphesheya wabona ukuthi hayi na amaphoyisa ugcine sedonsa ibhande zama ukufaka ibhande. Ngobani? Ngokubona ukuthi laba bagade umthetho nabaqapha umthetho bazombona bamgwebe. Hallelujah. Kodwa ke thina uma sesifika ekukholweni, thina sesiyamazi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu okhona yonke indawo. Amen. Hallelujah. Mase sifika ekukholweni siyamazi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu okhona yonke indawo, noma ngabe kuphi la okhona uNkulunkulu ukhona, uyabona. Ingakho kubalulekile ukuthi zama ngayo yonke indlela ukuthi uguquke, ushintshe impilo yakho, ishintshe ukuze ungahambi ucashela abantu endleleni. Linkinga ikholwa ekuyikholwa likamfundisi, ngoba labe lidelela bonke abantu emgwaqweni nangakubo, kodwa mase kuqhamuka umfundisi wakhe umbonise ezithobile umuntu. Yini inkinga? Inkinga kuleli ikholwa liyikholwa elihamba ngomthetho. Hallelujah. Liyakhohlwa ukuthi ngesikhathi kade udelela abantu uNkulunkulu ukhona ubhekile. But mase sikholwa egameni
kaJesu yonke indawo la esihamba khona kubalekile ukuthi sazi singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila. Ingakho lithi iBhayibheli noma ngabe ungayaphi kodwa uNkulunkulu ukhona. Ngisho ngathi udlala icansi endaweni yabafileyo uNkulunkulu ukhona uyabona. Haleluya. Manje sikwazi ukuthi mase sila evangelini leli lomusa mase siphila engathi siphila ngomthetho. Ingakho kungekuhle ukuthi sihambe sitshela abantu ukuthi lokho kuukuthi nokuthi lokho ngeke lokho kuukuthi nokuthi okwethu ukuthi nesikukhombise noma sikufundise ukuthi lento sokuyenza ayikho right kodwa sikwazi ukuphopha ukuthi uyiyeke. Futhi asikwazi ukuthi masibone phakathi ney'nsuku wenza okuphambene mese sithi vinjwa ama-asha lapho ungangeni la esontweni. Haleluya. Thina njengabafundisi sisuke sabefundisi babo bonke abantu. Sabafundisi babantu abakholwa kahle, sabafundisi bezoni, sabafundisi babo bonke abantu. Ingakho kwesinye isikhathi omunye umuntu umaziwa ngoba khona ezinye izoni ey'cashayo bese bakhona ezinye izoni ezaziwayo nje usizo. Meke babonakala umfundisi uNkosi ekhuluma ebonakala ukuthi uclose noma ukhuluma kakhulu nalesi soni kube ngathi lesi soni sasinikezwe ithikithi lokona kanti cha. Okwethu thina ukuthi sibathande bonke abantu. Nikhona abazalwane including nina abazalwane nayo kwenu ukuthi nithandane ubathande bonke abantu wena umuntu wenza okuhle noma kenzile okuhle kodwa thina kubiza ukuthi asibathande mase sibanekela kuKristu Jesu ngoba uKristu Jesu mayefa esiphambanweni akafelanga ize ufela abantu ukuthi basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Haleluya. Haleluya. Lithi iBhayibheli kaphuma thina lapho sifuna ukulungisiswa ngoKristu qobo. Nathi qobo sifunyaniswa siyizoni before sifike kuKristu kwayithina uqobo safika siyizoni. Nikhona abazalwane? Safika salungiswa. Still futhi kwakhona okutholakalayo ukuthi khona amaphutha esiwenzayo. Salungisisiswa uma siphila emhlabeni kubalulekile ukuthi ube umuntu olungisisiswayo. Ingakho lithi iBhayibheli othakaza akanaso isono uqambe manga leqiniso alikho kuye. Kodwa okwethu ukuthi sihambe siye kulo othethelelayo othethelela izono ukuze sithole nathi ukuthethelela. Mase lithi iBhayibheli umuntu ona eyivuma izono zakhe uthembekile yena uNkulunkulu ulungile ukuthi amthethelele zona. Nalo leli verse akusilona ivesi lethikithi lokuthi uyona bese uyabocela intethelelo. No. Okwakho ukuzama ukuthi ushintshe impilo yakho ngayo yonke indlela ukuthi wenze into efunekalayo kuNkulunkulu. Ngijwayele ukusho lokuthi nale ndaba yokuguquka akusiyona into eyenzakala overnight. Bakhona abantu abasindiswayo bamukela uJesu abe inkosi nomsindisi aphume la esephenduke ngokupheleleyo eseguqukile ngokupheleleyo. Abanye kuba uhambo abalithatha step by step kodwa kusuke kubalulekile ukuthi akube uhambo oyayo phambili ungami ndawonye. Ngoba ezinye zezinto ezisimisa ndawonye ukuqhubeka sihlale nabangani bethu kade sihlala nabo ngesikhathi singakomamukeli uKristu Jesu abe inkosi nomsindisi. Mawufika kubona bafike bathi shuka wena ngoba bayakwazi ukuthi unekhona elihle lokushuka. Na ufika umzalwane oswamukela uJesu ubonakala usushuka uthi hayi ngambheke mina ngishuke la bona. No. Suka lapho balentuthu njengoba ilibeliza kuwena leliphunga lalento. Uzogcina nawe usuthi skefu. No, namhlanje ngifuna ukukhuluma nabazalwane. Ngifuna ukukhuluma nabantu ekusafanele baguquke. Haleluya. Ngobeni lamaphutha ethu ukuthi simasingena la thina sonke sitshela ukuthi sonke si right. Angizwa noma nithi amen noma. Awumthembi makakhala njani manje. Aku
akuseyimi ophilayo, kepha uKristu uphila kimi. Kodwa ukuphila engikuphilayo ngalokhu enyameni, ngikuphila ngokukholwa. Okungukukholwa indodana kaNkulunkulu eyangithandayo yazinikela ngenxa yami. Lithi iBhayibheli namhlanje sithi ngokuba ngomthetho mina ngafa kuwo umthetho. Uma sasikholwa abazalwane kuleli ivangeli likaKristu Jesu, thina siphenduka sibe abantu asebafa ngomthetho kuwo umthetho. Nikhona abazalwane, izinto zomthetho asisazenzi, asisangeni kuzo. Hayi ukuthi fanele siwuphule umthetho, cha. Okwethu ukuthi asifocusile emthethweni, kodwa sesifocuse kuKristu Jesu. Mesathi-ke iBhayibheli akuseyimi ophilayo, kodwa sekuKristu ophila kimi. Ngoba mase samukele yena abe inkosi nomsindisi wempilo zethu, siyaguquka, sidedela yena ukuthi aphile kithi, kungabi yithi esiphilayo, kodwa sidedele yena aphile kithi. Ngithe kuwena ngesonto edlule, ilini uSathane mayefika emhlabeni bekubiza ukuthi akathola umzimba azophila kuwo, wathola umzimba wenyonga. Nikhona abazalwane, wangena enyokeni, waphila uSathane through inyoka. That is why iBhayibheli likhuluma ngoSathane ukuthi wathi alibele lisitshela ukuthi inyoka yathi, ngoba kunikeza ukusobala ukuthi bengasasiyona inyoka le ekhulumayo, kodwa bekuSathane uqobo ekhuluma through inyoka. Message uJesu thina hlalani kimi nami kini. Uma sihleli kuye naye ehleli kithi, uyakwazi uJesu ukuphila, aphile through thina. Nikhona abazalwane? Okusho ukuthi uma uyintombazane yakwenu udedela abafana ukuthi bakushaya izinqa, kusho ukuthi udedela ukuthi kushaya uKristu kuwe. Nikhona abazalwane? Uma ususindisiwe wamukela uJesu waba inkosi nomsindisi, babiza wena uma ingekho ibox opener, kwathiwa wena awukwazi ukuvula ibhodlela likabhiya ngamazinyo, sewukholwa bathi awusivulele. Mawusuthi nawe nginqene ubaphoxa ngamanye amazwi, kusho uKristu Jesu kuwe umdedela ukuthi avule amabhiya. No, angifuni ukukhuluma nabazalwane kakhulu laba bathi mina ngi-right, ingakho ngiyehlisa lento ngiyibeke kwi-level ezokwenza ukuthi thina sonke siyiswe. Sakubonani bazalwane? Uma sewuthi akuseyimi ophilayo, kodwa sekuKristu ophila kimi, wenza sure ukuthi zonke izinto ozenzayo wenza izinto ebezizokwenziwa uKristu. Uzazi kanjani izinto ezenziwa uKristu nyaka? Uzazi ngokufunda izwi lakhe. Ngoba ngalo izwi lakhe, izwi kaNkulunkulu lisinikeza ukuthi uNkulunkulu uthini kithi, fanele siphile kanjani. Asikutholi nje kubantu, kodwa sikuthole ezwini lakhe. Nikhona abazalwane? Emabandleni kugcwele imithetho ethize ukuthi akwenziwe, ungakwenzi ukuthi mawenza ukuthi uyaqonda uyohlaliswa lemuva, ungakwenzi ukuthi cha abazalwane. Into thina esiyenzayo sikunika uKristu. Nikhona abazalwane? Ngoba sikunika uKristu. Mawusuthatha uKristu, mamukele, umfake kuwena empilweni yakho nasenhlizweni yakho, aguqule, ashintshe impilo yakho, nawe uvumele ukuthi ashintshe impilo yakho, ukuze ungabe saba umuntu ophila nje ngomthetho, kodwa usuphila ngomusa wakhe. Mawonile awudingi kube khona umuntu okuhlalisa phansi, fanele uzihlalele wena phansi, ulungise indaba yakho naye, uphinde uqhubeke nohambo. Nikhona abazalwane? Phela ukwazi ukuhamba ukana nawo bonke abantu ngendlela, uyafika futhi uzala ngaphambili, usuyafuthi uyadonsisa yona, usirolisa yona, avela ngene umuntu oxabene naye la endawo. Hallelujah. Ngoba umuntu uyakwazi avele ezwe nje iphimbo lomuntu ohlabelela
kahle kube nento ethi lokukhubeka kwami ngikhubeke lapha egarage ake ngisale sengiyongena esontweni nami behlabelela kahle kanti lokho behlabelela kahle wena yingakho kubalulekile ukuthi sizame ngayo yonke indlela ukuthi sigcine sidwele yingakho lithi iBhayibheli yibane ngcwele ngoba nami ngingcwele uNkulunkulu engcwele kanti usakhe wathi ufuna simfuze kubalulekile ukuthi nathi sibe ngcwele la ibonakala khona ukuthi sibe nama-shortfalls khona kubalulekile ukuthi sizivume izono zethu akekho umuntu oyinkinga njengomzalwane osemdala ekukholweni ngisho esenza iphutha akafuni ukusivuma isono sakhe ngoba useke wababona abanye benza izono ey'fanayo baqhubeka nokuphila bazalwane asibe abantu abazivumayo izono zethu uma futhi wone umzalwane ungajahi ukuyobona umkhokheli uyohlambuluka shona kuye umzalwane oh yes mawona umzalwane phela awukwazi ukuya komunye umuntu bese uthi usuhlambuluka cha yila kuye lo obonene naye noma lo omonile ufike uzihlambulule kuye uzihlambulule ngokuyihlambululo ongenambandela ngoba kwesinye isikhathi abantu bayakwazi ukwenza athi umuntu ewumoni athe aye khona impela kohlambuluko kodwa afike lo afika agcine sekuyena umoniwa niyamazi abantu abanesikili abahlanga ngendlela athi afikile kuyena afike kodwa akwenza ukuthi uyibone ukuthi hayi wena la woniwe gcine sekuhlambuluka umoniwa kugcine sekuboniwa manje usethi hayi ngeke mntaka baba emzalwane wami kani sengiyabona ukuthi ngonile ashabona ukuthi akonanga kodwa sesengiyabona ukuthi ngonile mntaka baba ngicela umthethelelo ngicela umthethelelo ahambe umoni osephenduka umoniwa sekuphakama amahlombe sethi ngoba uyibona se-right enemkhulu ngoba kuxolisiwe kuye 2024 ake ushintshe impilo yakho ake udedele uKristu Jesu abuse impilo yakho ake udedele uJesu uyena obusa impilo yakho ukho no phethe impilo yami uyiphathele wena no yakho wena ngathi kuwena le yakho ngoba ngisho uxabe nabantu kulula ukuthi angangithathi kanjalo ngoba ebona ngikhola mina naloku ukhola ngizosheshe ngibeke phansi ngilungise no bazalwane uzobeka kanjani phambi ngesikhathi singakholwa sasikade silwa haleluya ngesikhathi singakholwa sasifika nikholwa abazalwane ngesikhathi singakholwa sasihluthuka sihlubuka silanda izinto siyokwenza labo abantu abasenza kabi kodwa manje sesiyakholwa wayesu Jesu ibeke kabi lento uJesu wathi uma ekushaya lesihlalo vele umnikeze lesimo nakuwa manje ngale angenziwa njalo mina akuwena phela lo Kristu akuwena phela lo Kristu wathi umpostoli entshontshelwe imoto lapha esikoleni epakile lapha wangena esikoleni wayifundela uyaphuma imoto ayiseko wayixoxela nina yakhumbula ethi ngaphuma ngathandaza ngathi ayike Nkosi imoto yakho seyintshontshiwe imoto kabanye seyintshontshiwe wathi Nkosi imoto yakho futhi ubabukile nje beyithatha wathi babukile nje beyithatha nanikhona abazalwane wathi wahlangana nabo wena Nkulunkulu wahlangana nabo bayithatha imoto yakho
wathi ayike Nkosi mina ke njengamanje angisazoyifuna nokuyifuna ngoba imoto yakho bayithathile ngiyekela kuwena Nkosi ayitholakala yatholakala kaBhimbi isifa wena shamari mamasi ngoba mawuyekela yena konke kusebenzela ngabe ngokuhle kulabo haleluya kodwa mawuyiphathele wena uzothi uyabuyisela bazokushaya abantu bakuzokwebula kuze kubizwe thina kuthobiza nami mfundisi wakhe edlula kubizeni ngiyofika nami ngiyakubuka ngibona usumakwanyapanya ngithi ayakuyena umzalwane sengikuwa nami ngithi wenze uthi hayi ufike wathi nathini hayi usathanda ukahle mzalwane ngoba abantu mawukholwa bekwazi ukuthi uyakholwa mawusuwenza into ephambene abasakubiza ngegama lakho bakubiza umzalwane awu nawe pha umzalwane awukahle mzalwane baze bathi awumfundisi awukahle mfundisi ulwe kakhulu ngokubona ukuthi bakushaye bakugrabe bashaya abantu lana kodwa uma unoKristu uJesu empilweni yakho wazi kahle kamhla ukuthi mkhulu ongakuwe kunalo osezweni ngoba lo omamkelo kuwe ngaphakathi uyena omkhulu wonke umuntu ohlukumeza wena akahlukumezi wena kodwa uhlukumeza lo okuwe ngaphakathi okwakho wena mntakababa okwakho thula awiphinde futhi akuseyimi ophilayo kepha uKristu uphila kimi kodwa ukuphila engikuphilayo kaloku enyameni ngikuphila ngokukholwa naloko kuphila engikuphilayo enyameni njengamanje ngikuphila ngokukholwa okusho ukuthi asikholwe yiba umzalwane okholwayo nalokuphila ngikuphila ngokholwa bese iBhayibheli and the just shall live by faith siphila ngokukholwa awu amen waphela manje ukuphila kwethu siphila abazalwane siphila ngokholwa ngamamazi umuke wayeka ukukholwa nokuphila naku uyafa remember impilo yakho yonke uma ufunda ngamavesi angehla seyidepende ekukholweni ngoba wena sewufile maqondana nesono wafa maqondana nomthetho ayisekho enye into ongayiphila nongayiphilela ngaphandle kokukholwa bese lithi iBhayibheli ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa lithi ngaphandle akwenzeki amamazi thina siphoqelekile singabazalwane ukuthi siphile ngokukholwa siphoqelekile once wayekukholwa uphenduka ube umuntu ofile ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu and iBhayibheli libeka kacaca ukuthi kubalulekile ukuthi ozayo kuye akholwe number 1 ithi incwadi yabaHebheru akholwe ukuthi ukhona uNkulunkulu ngoba maningi amakholwa angakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona maningi amakholwa angakholwa ukuthi uJesu useyinhliziyweni zabo nikholwa bazalwane ikholwa elisebenzile elibobozaleni maselibhekene nezinkinga lithi kodwa wena Nkosi ukuwe waphela iBhayibheli akasayi kuhlala emathempelini akhiwe izandla zabantu kodwa imizimba yethu masiyinikela kuye siyinikela ukuthi ibe yithempeli lakhe mayithempeli lakhe ukuthi yena ahlale kithi haleluya nalokhu kuphila engikuphilayo ngikuphila ngokukholwa funda okungukukholwa yindodana kaNkulunkulu nabo ukukholwa akukona ukukholwa noma yini
ngoba into esengayithola mamdladla ile ukuthi labantu abangakholelwa ukuthi uNkulunkulu ukhona ayini abantu abangakholelwa ukuthi uNkulunkulu ukhona sengiyathola ukuthi bathi bayikholelwa bona bakholelwa kubona ngamamazi uNkulunkulu wakhe uyena nikhona abazalwane manje thina la lithi iBhayibheli nalokho ukukholwa uKristu Jesu awukwazi ukuthi umzalwane usindisiwe uyakholwa uyikholwa kodwa ungakholwa uKristu Jesu lo Kristu Jesu kithi uyena lo osenza ukuthi ngisho sikhuleka kuNkulunkulu sithi baba egameni lika Jesu ngoba ubaba uzozenza izinto esizifunayo uma sicela egameni lika Jesu ngoba igama lika Jesu ilona gama elibekiwe phezulu wonke amagama emhlabeni nasezulwini igama lika Jesu lo Jesu kithi khona umhlabeleli sasuhlabela kudala uthi ngimbona lapha kimi ehlaziyo ngimbona lapha kimi awe umbona phi wena khona abakombona ehlanza inhliziyo zakhe umbona phi wena umbona lapha kimi ehlanza inhliziyo wena umbona lapha kimi ehlanza inhliziyo ukuthi uyahlanzana ngaqala ukubona abantu bethi uJesu uyahlanzana kodwa ukuthi ngempela uyahlanzana ngiqala ukumbona la kimi ehlanza inhliziyo yakhe ngoba thina besiyibabi ngenxa yeziphambeko zethu besingalungile kodwa mase samukele yena salungisisiswa ngokukholwa namanje mangaso ukukholwa kithi hey abantu bangabuya ngesonto ezabe phethe okaphe esontweni yini indaba ngoba ususe ukukholwa kubo into senza sikwazi ukuxolela abantu umuntu ebone kubona wonke umuntu ebona enyathele ukubuka wonke umuntu ukuthi uyena wrong kodwa umxolele uyena osuke wangena kithi kanti vele akahlali la engekani khona akahlali la engalungile khona mesafikile yena wahlala ufika lungisa izinto ahlanza impilo yomuntu mase ukwazi na ukuthi akusayini nophilayo kodwa sekuKristu ophilayo ophila kulo ngeke ngixoxele le ndaba ngicela ukuphinde ngixoxele futhi ukuthi kuthiwa khona imissionary eyake yahamba yashumayela ivangeli ngoba nawo ama-missionary lawa aletha ivangeli akufunakali mase kukhona ama-Pentecostal nama-Charismatic bese siwathathela kancane lama-missionaries asilethele ivangeli sezona bazalwane lafika leli missionary lashumayela uKristu washumayela uKristu lo mlungu wakwaSmith washumayela uKristu lo mlungu wakaSmith washumayela uKristu lo mlungu wakaSmith abantu bayizwa le ndaba kaKristu basebenza hayi thina lo muntu siyamazi lo muntu okhuluma ngathi siyamazi wayehlala la athi lo naye wayehlala kuphi bathi hayi wayehlala la wehlala khona la kuleli izwe lethu hayi bathi lathi missionary akwazi ngoba lo muntu adale ngesiphambanweni kadafa lo muntu bathi sicela ukuyisa ethuneni lakhe balithatha leli missionary balithatha malifika imissionary hawu lo muntu lo uDavid njena lo ithuna kaDavid njena
futhi kubhaliwe ukuthi wazalwa ngonyaka othize wafa ngonyaka othize. Wayesethi no, akuyena lo Jesu emkhuluma bathi cha thina inkinga yethu ukuthi sizwe yonke lempilo isho ngalo Jesu siyibone ngalo muntu eyiphila la phambi kwethu. Manje bona bayitshela ukuthi kukhulunywa ngalo David okadafa imissionary maselifika khona yithuna lo muntu owake waphila emhlabeni ngoba kuyenzeka umuntu oke waphila la emhlabeni kodwa impilo yakho ifana neka Jesu. Kuyenzeka impilo yakho ifane neka Jesu. And ngicela ukutshela bazalwane ukuthi uma mina ngizama ukuthi impilo yakho ifane neka Jesu, ngenza ukuthi impilo yakho ifane neka Jesu, uBishop la enza ukuthi impilo ifane neka Jesu, ubaba uKhanyile naye la enza ukuthi impilo ifane neka Jesu, ubaba uNkosi naye enza impilo ifane neka Jesu, uma Malunga impilo yakhe ifane neka Jesu, uSli naye impilo yakhe ifane neka Jesu, uma uDlamini impilo yakhe ifane neka Jesu, uma Mdladi ifane neka Jesu. Haleluya. Uma umkhizi ifane neka Jesu, uyazi ukuthi thina sonke sigcina sesifana. Ngoba impilo yethu ifana neka bani? Manje owona ubaba uKhanyile uzokwazi kahle mhlawumbe i-response ayithola indlela responda ngayo ubaba uKhanyile mhla seboniwe mina u-expect ukuthi nami ngiresponde ngasame response, kanti mina ngizothi angenziwa njalo. Athi umuntu hawu hayi ngeke abantu abakholwa kahle ngobaba uKhanyile ngoba ubone indlela responda ngayo, indlela ekhombisa ukukholwa. Wabona indlela engiresponda ngayo kuyindlela engakhombisa ukukholwa. Akuseyibo ophilayo kodwa uKristu Jesu ophila kimi. Impilo yami nayo angiyiphileli mina kodwa wayona uqobonayo lese ngiyiphila ngikuKristu, ngiyiphila ngokukholwa. Ngiyiphila ngokukholwa kuthiwa angiwenzi ize umusa kaNkulunkulu. Abantu abenzize umusa kaNkulunkulu yithina makholwa, ithina esenza ize umusa kaNkulunkulu. Lo musa uJesu asenzele wona siwenza ize ngendlela esiphila ngayo nangendlela esitreata ngayo abanye abantu. Ngoba noma umuntu ebonile kodwa umusa kaNkulunkulu fanele nawe uthi akakwazi akwenzayo. Usho njalo uJesu akithi bathethelele baba abakwazi wena kodwa uthini kada mqa nala siye wayenza lento. Ngathula nje, ngathula nje afisho ukukhona, ngathula namalwanya wayenza sente, ngathula nje hayi u2024 lo ngeke ngidlala umuntu mina. Wena futhi awuphinde angiwenzi ize umusa kaNkulunkulu ngokuba uma ukulunga kuya ngomthetho khona uKristu wafela ize. Bazalwane, uma ukulunga kuya ngomthetho kusho ukuthi uKristu wafela ize. Kuthiwa mhla ka-17 March amafezi akade shola kuthiwa 17 March amafezi, kodwa kuthina sonke sofaka la emafezini. Ngisho ukuthi umuntu ongafaka amafezi sesithi akangeni la. No, asikwazi kwenza njalo. Umusa kaNkulunkulu hlezi umuntu akayenzi into efanele ukuthi ayenze kodwa thina sithi umusa kaNkulunkulu phezu kwakhe. Aphinda angayenzi kufanele ayenze thina sithi umusa kaNkulunkulu phezu kwakhe. Aphinda angayenzi akone umuntu kodwa wena uthi umusa kaNkulunkulu phezu kwakhe. La isiphuma khona emthethweni bekuthi uma ungayikhokhelanga ithikithi lakho, ithikithi ungalikhokhelanga kunezindlu ezimbili, khona ucwebecwebe la phezulu entsha bese kuba khona ezantsi siyaguga yakho ngamaplanga bese kuthiwa wena uyongcwatshwa lapha kulezi ezantsi. No, thina asikwazi ukuhlukanisa abantu ngenxa yokwahluleka kwabo, ngenxa yomusa. Mase lithi iBhayibheli nako lokusindisa sekusindisiwe kwenziwe kwawumusa ukuze angabikho ozibongayo. Ngathi sesisho kuthina mase sithi bahlulwa yini ukwenza wena ngathi siyakwenza, bahlulwa yini ukwenza. Omunye umuntu uzothi hayi ngathi
bamalungu week kakhulu, bamalungu week kakhulu. Udedela abantu uma behlulwa i-fasting nje, hayi ngeke ayi-week kakhulu. Ethina, hayibo. Ngiyawazi ama-consequences ento ediclerwa ngaphambili abantu bangayenzi. So kubalulekile ukuthi ngesikhathi ideclarwa into kodwa futhi sikwazi ukuthi singabenzi abantu ukuthi bayithole sebehamba endleleni errong noNkulunkulu. Nikhona abazalwane? Amen. Uzobona nawe mhla waba umfundisi. Uyabona mawungena umfundisi usuke uthe iyadlala ngeke bawuyikha bani. Awubuye. Manje mawumfundisi understand ukuthi izimvu lezi wena umalusi futhi akusona ezakho ezakhe. Kanti mawusabunga phesheya uthi ngikho yabona thina leli vangeli mhla kwathiwa umalusi. Uyabona mawuhamba endleleni ubone ngeke ibone imbuzi sakugcwele kakhulu imbuzi futhi manje. Ukubona ukuthi hamba uhlangana nembuzi uphithisa imoto ayisuke lezi imbuzi. Umnini wazo uma ibona lezi imbuzi uyigudluza kahle. Haleluya. Wena ngoba uhlangana nazo uyishaya. Yingakho kubalulekile abazalwane besibakhtrithe ngendlela uJesu bezobakhtritha ngayo. Amen. Kahle uJuda Iscariot ukube wayewazi umusa kaJesu wayengekasayibulala. Ukube wayewazi umusa kaJesu ngoba uJesu uqala ukumxolela before kuze kudliwe isidlo, before that amemezela ukuthi lo engiyofaka kanye nawe yena uzomkhaphela. uJesu already usemthethelela ukube beyazi ukuthi umusa kaJesu ngakanani phezulu kwakhe ngabe akazange asayilengise wayezobuyela kuyena uJesu. Elithi iBhayibheli uthembekile yena unjani? Awufundi 1 John 1:9. John waqala chapter 1 verse 9. Lapho kwakuthiwa kuqala abantwana, azi kwakuthiwa abantwana kanjani. Kodwa laba i-episode incwadi. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile, ulungile ukuba asithethelele izono. Nyamuzwa uma siyenze njani? Sizivuma ngoba ukhiya omkhulu ukuyivuma. Nina nikolosa ngisho senibanjiwe. Wakabona umuntu ephika ngisho sebanjiwe sethi hayi wena lo. Kwasho omunye intombazane eyinhlekla emsebenzini ethi ayisebenza kwesinye seyindawo zokudlela nenze ngisho ngoba ngiyalokuzwa. Ithi-ke ngake ngantshontsha. Ithi hayi ngantshontsha emsebenzini. Hawu wantshontsha na ithi hayi ngantshontsha. Ithe ngabizwa kwathiwa hayi utshontshile. Uthi hayi ngafe ngaphika ngathi hayi mina nakamhlobo. Uthi kwalamba ividiyo. Esephikile kwalamba ividiyo kwathiwa hayi uwena nje lona. Uthi ngathi hayi ngathi mina kodwa kumina. Uyafana nami kodwa kumina. Ngoba umuntu uyakwazi ukuphila ngisho sebanjiwe. Kodwa lithi iBhayibheli manizivuma izono zenu uthembekile, he is faithful and just. Lendaba yikho ngawe kodwa ingaye ngoba yena is faithful and just. Uthembekile, ulungile futhi utakuthethelele zona. Ngiyaphinda futhi ngiyasho but akulona ithikithi lokuthi hambona usuphinda uya kuyena. Hambona uphinda uya kuyena. Ngeke ngitshela ngeke ngathi ayikho into eyinkinga njengomuntu omona uzufike la. Sultan Dilifes. Lelo ngalo la ngempela lesidila. Sengiyathandaza. Angiwenzi
kuya ngomthetho, khona uKristu wafela ize. Uma bazalwane, uma kuthiwa ukulunga kuhamba ngomthetho, ukulunga kuya ngomthetho. Ngamanye amazwi wenza ukuthi bese ufaniswa njengolungile. Kusho ukuthi uJesu wafela ize. Yingakho lithi iBhayibheli wabafela bonke. Siyezwana bazalwane? Amen. uJesu wabafela bonke ukuze bona bangabe sayiphilela ngokwabo kodwa baphilele yena owabafelayo. The day you understand ukuthi wafelwa uye, it is the day uzoqala ukubona ukuthi fanele ungayiphileli wena kodwa fanele uphilele yena owakufelayo. Siyezwana bazalwane? Abantu abafuna ukuphilela uKristu ingoba abazi ukuthi abaqondi ukuthi wabafela. Nathi silana nje ingoba si-understand ukuthi yena wasifela. Yena wasifela. Ela siphakameni sibengele. Kuqala unyaka ka-2024 i-challenge